Namuhla sikhuluma ngovivinyo lwe-monofilament. Manje, ukuhlolwa kwe-monofilament kusetshenziselwa ukuxilonga isimo esibizwa ngokuthi i-neuropathy. Kodwa, kunezinhlobo ezimbalwa ze-neuropathy, kodwa i-peripheral neuropathy yilolo esikhuluma ngalo. Manje, uvivinyo lwe-monofilament lwenziwa ngaphandle kwesibhedlela. Uyazi, kuwukuhlolwa okulula kakhulu, lapho kusetshenziswa ifilament ezindaweni ezahlukene zezinyawo. Kuhlolwa ezindaweni ezahlukene zezinyawo, ukubona ukuthi unayo yini imizwa noma cha. Ingabe kukhona obuzwayo noma awezwa lutho, ingabe ndikindiki, noma unanoma yiluphi uhlobo lokuzwa. Manje lokhu kuzosisiza ukuthola noma okungenani. Ukuhlola iziguli ngesimo esibizwa ngokuthi i-peripheral neuropathy. Manje, i-peripheral neuropathy njengesifo ivamile kakhulu eNdiya. Isizathu esivame kakhulu esisibonayo yisifo sikashukela, futhi njengoba sazi, i-India inabantu abaningi, kakhulu abanesifo sikashukela kuleli zwe. Manje, ikakhulukazi ezigulini ezinesifo sikashukela esingalawuleki, amathuba e-peripheral neuropathy aphezulu kakhulu. Manje kuhlale kungcono ukusebenza ekudleni, kanye nokuzivocavoca, nokugcina umzimba wethu usempilweni, kanye nokuhlolwa njalo ukuze uyazi lezi zimo zingatholakala kusenesikhathi, futhi zingelashwa. Manje kwenzekani uma i-peripheral neuropathy ingatholakali, futhi ingelashwa ngesikhathi? Kungaholela ekungazizweni, okuyinto evamile kakhulu ezinyaweni. Yingakho ukuhlolwa kwe-monofilament kuvame ukwenziwa ezinyaweni. Manje, uma lokhu kunganakwa, kungenzeka ukuthi uma ungahle ungene etsheni noma enzweni enokugcwala. Lokho kungaba nethuba lokutheleleka, kubangele isilonda esingasabalala emzimbeni wonke, futhi kungaba yingozi empilweni. Kungadala i-sepsis nezinye izifo eziningi. Ngakho-ke kungcono ngaso sonke isikhathi ukubheka ukuthi izinyawo zakho zinjani, futhi unakekele izinyawo zakho, ikakhulukazi kwabanesifo sikashukela. Kodwa akukhona kuphela kubantu abanesifo sikashukela, kodwa nakwabanye bonke, ngoba njengoba ngishilo, ngaphezu kwesifo sikashukela kunezinye izimbangela eziningi ze-peripheral neuropathy. Ungaba nokushoda kwamavithamini. Konke lokhu kungatholakala ngokuhlolwa okuvamile, ukuhlolwa kwezempilo okuvamile. Konke lokhu okunikezwa e-Apollo Hospitals Bangalore.